Toka vile senzeka yo freestyle nakhona sebengibiza uthini ngiyabakhukhula bizi ngesikhukhula ngiyabakhuduza like Soul Erosion ngiyabakhuduza kade ngibacinga ntwana bayangikhuduza kade ngikova dem kade ngidlanza dem ngavele ngabanika ulwazi ngabanika ithishu qala amadem lalela ntwana yami kade ngifika ngifuna amademos kade bengitshela ngamanga bithi ama-USB yacimile tshela ngomlomo tshela ngesilomo leya mfana mncane zimnisa ubunkomo lalela kuncane uthela utshwayi lalela kumfana mina ngumtshwayi lalela ngithi uma ngifika ntwana kunokuswami kade bengiqala ntwana yami bengithatha ngesimile kade bengithatha ntwana uzululama ntwana kade besinamba ntwana kade basicinga ntwana dala bhexeza ngifuna amakhulu kade ntwana ngabuza lomkhulu noma kanjani ntwana yami yimi lana ntwana umfulu phethe keyonke thina bakhulu siphethe likasi khala nomkhulu lalela ntwana yami kade sama siphethe amakhulu thula tu ntwana yami ezama ingena thula tu like acapella sifike nane tu makhole siphethe maphela ntwana what you do ntwana yami mina just do it I do this thing ntwana yami ngamluzithe mina-ke ntwana usharing yena boutique the boyfriend and girlfriend have been losing ekudala ngipema amaluzi ngangitshela ngomculo ntwana kade nguluzi manje ntwana yami seshintshe emagiya 1 to 8 4 zongina ntwana yami kade siqala thina sifuna amadina buka manje ngitshela intombi yakho manje usuqala uyangibisa kade ngamthina umandisa manje wayifundisa manje semila amaphiko manje lo mntwana useqandisa ya mina ngifike nespice ngibathole bedla i-rice ngafika ngabadlalisa amadayisi manje sengifike ngeskies can't you get it ntwana can be that kunobuso hayi iphakethe ntwana yami izimakethe izwani ngithetheni ephaketheni ntwana yami kumawuthi abude ekhakhabetheni ntwana kunalutho but I cannot introduce kade ntwana ngitshela ukuthi ngangibhema amaluzi uqala news elalela kumshana ubhema isnuzi so isname noma kanjani ntwana ngeke kudera take isname ntwana lomfana uyadlala manje uthi ama-chance kade sazama kade saqala ntwana ungantisijani abasho chaos nakhona freestyle